Samunana ngenimengele namukele channel emaswidi mina production mangabe yaqala ukufika ngicela ngenze iqiniso ukuthi acof subscribe maqedwe ubona video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje kasawethu sekusuke ke omkhulu umsindo enkundleni zokuxhumana emva ukuthi ke kuphutsho ke indaba zokuthi ke omunye wabasolwa ekufeni kwa-AKA kanye ke nomngane wakhe uTibz ungumculi kaMaskandi. Ubani na leyo nsizwa ke ekuthiwa ke ecula uMaskandi? Usiyabonga Gezani Ndimande. Usiyabonga Gezani Ndimande ungumculi ke kaMaskandi obesevelele ngakho uze wasebenza nanamaqhawekazi engibala kubona ke oDr Buselaphi oNdoni oSipesihle Zulu. Emculweni ke kaMaskandi uyibiza ngoshisela nsimbi. Shisela nsimbi ukhona ke ku YouTube na ku Spotify ama-album akhe ke avelayo mabili uyofike ke umboneke bese ke uyizwela ke ulozolo lwayo ke lensizwa ke isagqunywe ngakhona ke le eSwaziland ke kanye ke nomunye ke umfo lona ke ababanjwa naye bobabili ke le endlini basagqunywe ngakhona ke ukuthi ke bagwetshwele amacala ke akhona le eSwaziland. Kanti ke zishilo ke lezi insizwa ke zathi ayinankinga ke nokulethwa la eMzansi Afrika kodwa ke zicela ukuthi ke imoto abazolethwa ngayo iphephe ke bavikeleke ngoba ke sebesabela impilo zabo. Kanti ke futhi kuthiwa ke banabameli abakhulu njengoba ke icala ke lalezi insizwa ke ezinhlanu ezikhona ke vele la eMzansi Afrika liqhubeka. Kuthiwa ke banabameli ke abakhulu okungaziwa ke ukuthi ke bakhokhelwa ngobani ke labameli. Lensizwa ke kuthiwa ke ushisela nsimbi kuphinde kwavela ukuthi ke ngoba ke kadile eSwaziland ke ibisize ke yamithisa ke nentombi ke yangakhona ke le eSwaziland. Icala ke layo ke kanye ke nomfolo ababoshwe naye ngakhona le eSwaziland lisabhekwa ke amaphoyisa ke angakhona le bazobe ke sebelethwa ke ngakhona ke lapha. Ngana wethu asitibane ke kudaba ke olandelayo. Ngiyabonga. Kamalami ngiyosebenzela njalo